Kwesimanzonzo. Ngaze ngatrenda ke ebusuku. Ngitrenda ngento ebengithi ngizama ukulungisa kanti mhlawumbe sengigxoba amakhona abantu abaningi abathanda uMthandeni. Bafethu, uMthandeni weganga. Mthandeni akawuhloniphi umsebenzi. Njengoba elapha kwi-Mother of All, uMthandeni ukhokhelwe imali yakhe njengoba eze lapha kwi-Mother of All. UMthandeni unikezwe isikhathi sokuthi aperforme kwi-Mother of All ngoba ubengekho kwi-top 30 yabantu abebevota abakwi-competition, ubeyi-guest. Onke ama-guest ebeperforma phambili ngaphambi kokuthi kuqale abantu abakwi-competition. Mthandeni benikiwe isikhathi prior ukuthi uzoperforma ngo-7 ukuze 7:15 kuzoqala abanye abaculi. 7 ebenikezwe ukuthi uzoperforma ngawo. Ewazi kahle lo 7 lo. Akasigcini isikhathi uMthandeni, efonelwe uMthandeni belokhu bethi baseduze, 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 kuze kuyoshawa o-9, 9:02, Mthandeni bengafiki. Yaze yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi-competition. Kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Make kwaqala unumber 30, unumber 30 uzoqala ngamavoti akhe, kushiwo ukuthi mangaka, kulandela u-29, kulandela u-28, kulandela u-27, kuyoze kufike kunumber 1. Afike kuMthandeni ngo 9:30. Thunyelwa ithimba le-Mother of All liyokhuluma naye ukuthi ngeke sakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition. Akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition ngoba uzanyiwe yena wangatholakali, bengasabambi ingcingo. Ayikho into esizoyenza njenge-Mother of All. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa iy'moto, baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo, uqhubeka ukuperform. Emva kwalokho anele abona ukuthi bayahamba laba, ajikele ngale kwe-stage nabangani bakhe no-DJ wakhe. Bafike baxosha u-DJ olapha e-stage, bafaka ingoma yawo, bangene ngenkani, ushaya usiburuke wabo ngenkani. Kuphi khona? Kuphi? Ngoba nithi bevalelisa nje, ebevalelisa ngoba kuvalwe umsindo lapha, obengakaperform. Ubesashaya usiburuke nje, bengakaperform lutho. Ngoba sekuthiwa mina ngimphuca umic esevalelisa. Bevalelisa ini? Ebefaka oba stage. Yindaba engawuhloniphi umcimbi uMthandeni. Kuyadlalwa lapha, zonke lezi imali ekhishwe lapha umdlalo. Umdlalo kuyena. Kuyoze kube nini enabukeliswa uMthandeni ebheda, nimvume ebheda? UMthandeni angimzondi mina. Ma-Red Nation angiwazondi mina. Umthandeni ukhulele kimi, ufikile ufikele kimi kwesimanzonzo uMthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibalekela odakeni, hey, uthi angishele kanjani mina engamfaka okhozini uMthandeni ezezwakala okhozini uzimiphi lo. Ngimzondelani, wangidlelani? Ngoba ngishe ngithuka mina ezibongweni zakhe, enzani enzani, angikaze ngamzonda uMthandeni mina. Ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga. Angikaze ngamzonda mina uMthandeni. Kodwa umuntu mina mengibhedela suke ngibhedela nje. Anginabukela isilutho nje. Umcimbi ubuhamba kahle, bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo, yonke into. Uzoqhamuka yena uzozenza indlondlo. Kuphi khona? Uzozenza kuphi? Endlondlo. Kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini? Egibela phezulu kwamakhanda abantu uMthandeni enconywa, kuthiwa uyinkunzi. Awuthi namanje kuthiwa uyinkunzi, ukudlila umcimbi, kutrenda yena. Trenda ngani? Ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ngokuthi fuseke ukuthi benginyanyile. Ngiyaxolisa ke ngokumthuka kodwa benginyanye, angifuni mina umfana angigibele ekhanda. Sidalo sami nje mina. Umfana nje angigibele ekhanda ke nje mina. Kakhulukazi ke okhuliswe yimi. UMthandeni uyilento ayiyona, uphuma kulesi sami isandla lesi. Angifuni mina abantu bangeyisi. Angifuni. Angifuni. Yonke lemkhasheshe yenza lapha ukusa ukuthi ngaxosha uDJ esimqashile afake owakhe, amsuse lapha afake owakhe ngobani? Kukuphi lapha? Kwamanqele lapha. Ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi. Hey, umfana koba uyinkunzi kubo. Hayi emsebenzini, this is business, siyasebenza. Siyasebenza. Angimzondi uMthandeni, anginandaba futhi nabangangithuka. Like i competition, guys. Ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompete? Uyabeya bonke laba bantu asebeperformile, bayahlanya emakhanda. Yena yedwa nje ophilayo. Really, guys? Ngoba nakho hayi lo leli mama leli ke liyabheda, vele uzimdolo unjena nje, ngabe ngcono bayambulala iNIU. Umuntu kaNkuluNkulu akusiwo omuntu. Umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu. Angifuni. Angifuni, siyasebenza thina. Thina sinama sinesonto singalali thina. Sisebenza lo mcimbi njengoba niwubona uhleleke kanjeya. Suzokoniwa umfana oyedwa. Oyedwa. Onke lawa madoda lapha estage athula umfana eseyisa. Hayi ningazodlala nina. Hayi ningazodlala nina. Ningazodlala, ningazodlala. Ngeke sidelwe lo mfana esimqashile samkhokhela imali yethu. Asidelele. Ngeke. Ngeke kuze kwenzeke kanjalo. Ubebheda umthandeni ngalento ebeyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwe-competition. Ebebheda. Akahloniphi abanye abaculi, akahloniphi ibhizinisi akulona. Njengoba sila sozama ukuthuthukisa lo mculo. Makusekhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona ngoba nakho bazinsizwa. Nabancoma ukuthi bazinsizwa. Hayi guys, hayi guys. Ngiyaxolisa mina manginonile. Mina I'm sorry mina manginonile mina. Ngiyaxolisa kodwa mina into mangiyibona ukuthi iyabheda. Kimi isuke ibheda nje. Anginandaba noma uyinsizwa engakanani. Awubheda uyabheda nje. Uyabheda, mthandeni uyabheda. Uyabheda. Mkhuzeni nina abangani bakhe ahloniphe umsebenzi. Umsebenzi lo ya. Asizile ukuzodlala lapha thina. Asizile thina hey thina hey hey sawufela thina lo msebenzi thina sawuthukelwa lo msebenzi lo. Thina hey sibuya kude. Hey sibuya kude thina nomaskandi. Abafana bafika izolo. Hayibo. Kahleni nina ngixolisa mina ngixolisa manginonile.